Isimo sezulu esingesihle nezikhukhula zishiye umonakalo omkhulu KwaZulu-Natal. Zingaphezu kwa-200 izigameko ezibikiwe ezithinta umoya onamandla, ukuduma kwezulu nezimvula ezinamandla. Imibiko yesifundazwe ithi bangu-25 abantu abashonile, abawu-19 bamuka nezikhukhula kwathi abawu-6 bashawa umphezulu. Umonakalo ophazamisa ukuvulwa kwezikole ezingu-6 eMnambithi kuleli sonto. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni uthi banxuse uhulumeni wesifundazwe umemezele iKwaZulu-Natal njengendawo yenhlekelele. As we move forward, it is important that we have a consolidated report on the above that was tabled at the Provincial Executive Council with a purpose of requesting a declaration as defined in the Disaster Management Act on what processes that need to be followed if you want to declare a disaster. Uhulumeni wesifundazwe uthi ukulungisa umonakalo kwengqalasizinda kuzodla imali ebalelwa ku-3.3 billion wamarandi. It's not only the responsibility of a provincial government. We're also engaging even local government, we're also engaging even private sector to assist in ensuring that we assist our people. Isifundazwe sithi bathatha abantu abangaziwa baphelelaphi. Bongani Gema, indaba ze-SABC, eThekwini.